Amen. Hallelujah. Ngibingelela lonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela lonke ibandla egameni likaJesu Kristu. Amen. Okay, I just want to bring the special greetings to the prophet of the house. Hallelujah. Amen. God is good. And all the time. God is good. And all the time. Come on, let's say it like we know it. God is good. And all the time. Glory to Jesus. Jesus. Umasi khuleka ngokukholwa Jesus. uJesu ulalana aphendule umkhuleko lethabo kakuJesu omkhuleko umkhuleko ewabasalwane unamandla yebo umasikhuleka ngokukholwa
The church.
ngeke kufane nophuma ngoba Jehova ubuhlungu bethu bususwa ngobumoya kaJehova ubuletha inkinga zethu zoshabana nobuhlungu bethu yeyosusa Jehova ubuletha athi umhlabeni unjani Jesus. lapho munye efakaza omunye uyaqiniswa kuvuswe nokholo lwakhe kanti kunjani lapho munye eshumayela isoni siyabuyiswa sithokoze nabanye izilili kuyahumusha siyathola nemfihlakalo kayo kaJehova okulethayo athi boni kuphiliswa yezinhlungu kayo moya kaJehova okulethayo Yoshabanana uhlungu bethu yosuswa uthembisile yena wathi yonabo siyakholwa ukuthi umoya ugcwele kulelo yazalwane kholwani ufile umnikazi uzokuqulika ngoseni ukhona ungafika
Uselo muyomtika, uselo muyomtika. Worship the King.